7 inkosi busukuphana kwebanga. Izwile Zulu, izwile Zolo
Hey!
Amen. Isihloko sanamuhla sithi umgidi ongcwele nomgidi womubi. Umgidi ongcwele nomgidi womubi. Ngizofunda isihlabelelo noma amakhubo 150. Haleluya, dumisani uNkulunkulu endini yakhe engcwele. Nimdumise emkhathini wakhe wamandla. Mdumiseni ngenxa yezenzo zakhe zamandla. Nimdumise ngenxa yobukhosi bakhe obukhulu. Mdumiseni ngezwi lecilongo, nimdumise ngogubhu nehapu. Mdumiseni ngesigubhu nokusina. Mdumiseni ngezigubhu ezinentambo eziyishumi nemitinga. Mdumiseni ngamasimbali ancathezayo. Mdumiseni ngezinsimbi ezikhencezayo. Konke okuphefumulayo akudumise uJehova. Haleluya. Ngifisa namhla kuba ngikhulume ngokusina, ukudumisa uJehova ngokusina. Njengoba uShembe wafundisa ukusina okudumisa uJehova, hayi ukusina nje kwasemhlabeni. uShembe lokhu kusina akakuthathelanga phansi. Akusiyona into owavele wayicabanga. Into ebhaliwe ukuthi siyakudumisa uJehova ngokusina. Njengoba sishaya izigubhu nje, akusiyona into eyasuswa nje uShembe. Kodwa kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi siyodumisa uJehova ngokushaya nezigubhu nomthingo. Incwadi kaSamuel wesibili, isahluko 6 verse 14 sithi, uDavid wasina phambi kukaJehova ngamandla akhe onke, ebhinqe ingubo yamahlombe yelineni njengoba uDavid akagcinanga ngokuthi ebhale ngokusina, kodwa yena uqobo lwakhe wayisina esinela uJehova. Ngokuqonda kwami, libandla lamaNazaretha kuphela eliyaye lisinele uJehova. AmaKristu akafundiswe lutho ngokusinela uJehova. Kodwa abantu ababesinela uJehova ngamaNazaretha kuphela, engwazi yangazi noma sebekhona nabakhona. Kodwa nje abantu abasinela uJehova ngamaNazaretha kuphela ngokwazi kwabo. Uma ufunda incwadi yaExodus 15 verse 20 ku 21 kuthi uMiriam umprofetikazi, udadewabo kaAaron, waphatha isigubhu ngesandla sakhe. Bonke abesifazane baphuma emva kwakhe bephethe izigubhu besina. uMiriam waphenduka ngokuthi, hlabelelani kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu. Ihashi nenkweli yalo uphonse elwandle. Ngenkathi uMiriam esina namakhosikazi eshaya isigubhu esinela uJehova, wayejabulela into uNkulunkulu owayebenzele yona. Kwathi mangabe abantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhithe, sebethi nje baphelile bahambile, kwasekuqhamuka amasosha kaFaro amaningi ehamba ngeenqola. Abaze bazi ukuthi manje sekufanele kwenzani ngoba ngaphambili kwakunolwandle. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma noMose ukuthi
akashaya akathathe induku eshaya ngawo ulwandle. Nangampela uMose wayithatha le nduku washaya ulwandle lwehlukana phakathi. Amagagasi wonke amanzi ahlukana phakathi olwandle kwavela indlela. Kule ndlela izigidi ezimbili zabantwana bakwa-Israyeli zahamba phakathi endleleni ngapha kuwulwandle kodwa bahamba ngale ndlela bayophuma ngale bezigidi embili. Uyacabanga ukuthi abantu abazigidi embili basuke bedlala ngenkathi behamba phakathi nolwandle nabantwana namasosha kaFaro angena ngoba kwakukhona umgwaqo nawo angena. Kodwa athi abantwana bakwa-Israyeli bephuma ngaleyana uMose wabuye washaya ulwandle amanzi abuya bafa bonke alokhu zamasosha kaFaro. Ngokwami nangokwabantwana bakwa-Israyeli leso isigameko esikhulu kakhulu eseke senziwa uNkulunkulu esenzela abantwana bakwa-Israyeli. Ngoba ukube lolu lwandle zange kwenzeka lokhu zazimbili izinto okufanele zenzeke kubo. Kwakufanele ukuthi befe bonke bebulalwe amasosha kaFaro noma bebaleke bengene elwandle babulale bonke. Kodwa akwenzekanga lokho. uNkulunkulu wavula indlela bangena phakathi. Kodwa kwathi mase kungene amasosha kaFaro uNkulunkulu wawabuyisa amanzi afa onke efela emanzini namahhashi abo. Manje ke bathi mangabe bephuma ngaleyana uMiriam wayengumprofetikazi wakwa-Israyeli. Ngisho ukuthi abaprofeti babekhona Israyeli. uMiriam kwakudadewabo ka-Aaron ewumprofetikazi. uMiriam ke wayese uyasina wabiza amakhosikazi basina nje baniyabona amakhosikazi besina. Besina bebonga uJehova ukuthi ubasindisile uJehova oyinto enkulu kakhulu. Ngihlale ngisho ngithi ngiyafisa ukuthi kuqhamuke uNkulunkulu noma uNkulunkuluwana ongase esho ukuthi ulingana noJehova. Ngisimbone enza lento eyakenzeka kwa-Israyeli. Akekho emlandweni wesintu akekho uNkulunkulu owake wenza izimanga njengoNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu kaJehova. Ngihlale ngisho ngithi nikhumbule lokho ngaso sonke isikhathi uma ngabe nizibuza ukuthi kufanele ngani ukuthi sikhonze uJehova. Ngiyathi alokhumbula ukuthi uNkulunkulu wethu wasenzelani sisamkhonza. Wasenzelani uNkulunkulu? uNkulunkulu wasikhipha elwandle sonke sangafa. uNkulunkulu wahamba nathi, wahamba nokhokho bethu iminyaka engamashumi 40. Ngiyazi ukuthi kule minyaka engamashumi 40 kwakwenzekani. Kwakukuthi emini kube nefu, lelifu elalenza ukuthi abantu bakwa-Israyeli bengashi bevikeleke elangeni. Lihambe nabo lelifu njalo emini behamba nefu. Ebusuku kuqhamuke kube nomlilo. Lo mlilo lona wawenza ukuthi ubusuku nemini kufane. Ngoba ngisho ebusuku babehamba ngoba kwakhanya for 40 years. Yabona lokhu sakhululeka asikamhlanganisi ngisho ikhathi ihlanganisa 25 years. Bona behamba noNkulunkulu 40 years. Emini ehamba nabo bengashiswa ilanga. Ebusuku kungababikho ukunyama, kungababikho ukugodola, kuyinto eyodwa. Ekseni babemukela isinkwa. Lesi sinkwa semihla ngemihla eniyakusho ukuthi kukhona isinkwa semihla ngemihla. Babemukela isinkwa besimukela ezulwini. Ebusuku
bemukela inyama beyibukela ezulwini for 40 years. Lokhu kudlo kwakuthiwa imana okwakudliwa abantwana bakwa-Israyeli. Lezi zinto zenzeka practically, hayi ukuthi yinto njena eyimithi, into eyenzeka. Kodwa amakholwa akakhulumi ngakho. Akakhulumi ngaleyo nto. Ukhulunywa ngezinye izinto, kodwa ayikhulunywa lento ukuthi uNkulunkulu size kufanele simkhonze nje ngoba kwenze njani. Sathatha isifungo saba necontract noNkulunkulu ukuthi njengoba enze yonke lento kithi siyakumkhonza ngendlela yena ofuna simkhonze ngayo. That was an agreement eyasayinwa ngokhokho bethu. That was a covenant eyasayinwa ngokhokho bethu ukuthi in view of what God has done for us, siyakumkhonza. Simkhonze kanje, simdumise ngaso sonke isikhathi. Simsinele, simhlabelele, simgcinele isabatha. Into othi uyayinyanya singayenzi, into othi uyayithanda siyenze. That was an agreement, that was a covenant eyenziwa ngokhokho bethu. Wayesethi uNkulunkulu uma lezi zinto nizigcina ngiyonenzela yonke into njengoba ngivele nginenzela yona. Ngeke nilambe, ngeke nigule, angeke kube khona izifo ezonehlela uma kuqhamuka izimpi ngonilwela. Njoba vele abantwana bakwa-Israyeli ngenkathi besekwi-covenant noNkulunkulu bebheke elokhuzeni eKhenani babelwelwa uNkulunkulu izimpi. At one stage ingilosi eyodwa yabulala amasosha angisazi ukuthi ayengama 1000 elibani. Ebulawa ingilosi eyodwa. So uNkulunkulu made a covenant with us ukuthi uma simkhonza uyosenzela yonke into, ngeke silambe, angeke sigule, angeke some, akhonto esoyidinga. Uma ngabe sihlaselwa izimpi zezinye izizwe uyosilwela. That was a covenant. Uma ungafunda uDeuteronomy 28 uyokutshela yonke into owathi uNkulunkulu uyosenzela yona uma simkhonza. Bese esitshela yonke into owathi uyokwenzeka uma siphuma kule covenant. And exactly yonke into eyenzeka kubantu abamnyama uNkulunkulu wayisho ukuthi iyokwenzeka. Wayisho ukuthi ngoba saphuma endleleni yakho. Manje ke ngijwayele ukuthi ngikhulume indaba ukuthi abanye abantu bengezwe mangithi amaHebheru ngokhokho bethu, amaHebheru abantu abamnyama. Lokho ukuthi amaHebheru abantu abamnyama sikubona ngokusina. Abekho abelungu abasinayo, abelungu abazi ukusina yini. Angisakhulumi ukusinela uNkulunkulu. Abelungu nje akusiyona iculture yabo usina. Ngenkathi ubuNazaretha kubuyela eKristwini kwaqedwa ukusina. Ngangabona iCreed lapho ethi ama Gentiles ama Hebrew angabe sasina, athi lokhu kusina ukuvilapha. UCreed akubona ubhaliwe. Kwase kuyaphela ke ukusinela uNkulunkulu. Kodwa into engibona ukuthi bayenza ukuthi okokuqala bakwazi ukusina. Okwesibili babenyanya ukuthi kusinele uJehova. Ngoba no ngiye ngisho ngithi noma amaKristu namhlanje ebese ngathi angaphansi kwaJehova,
kodwa ngokwemfundiso zilokhuza zobuRoma wakhishwa uJehova akekho uJesu kuphela kodwa uJehova akekho. So ke ngoba ukusina kwakuyinto eyayidumisa uJehova yavalwa, namhlanje na angeke uwathola amaKristu esinela uJehova, akazi ukuthi ukusinela uJehova kwezinjani. Thina amaNazaretha sifundiswe ukusinela uJehova apart from ukusonta, njengoba silapha njena siyasonta sontela uJehova, kodwa kusasa sizobe sisima specifically sisinela uJehova. Amen. Niyakuzwa lokho? So basinela uJehova. Manje ke ukusinela uJehova akufani nokusina nje usinele abantu bomhlaba. Uma usinela abantu bomhlaba usuke usinela ukuthi kubukwe wena, ubukwe ngabantu bomhlaba. Kodwa uma usinela uJehova awusineli ukuthi kubukwe wena, ngoba ukusina kwakho kukudumisa uJehova. Angazi maningizwa. Amen. Ukusina kwasemhlabeni, uma usina emhlabeni usuke usinela ukuthi kubukwe wena, usuke uyidumisa wena, usuke ufuna abantu bedumise wena. Is a self praise. Kodwa uma usinela uJehova awusineli ukuthi kubukwe wena, kodwa usinela ukuthi kudumiseke uJehova. Ngokusina kwakho eyibone uJehova ukuthi mkhulu yena hayi wena. Niyakuzwa lokho? Hayi wena yena. Now kubalekile ukuthi lento niqonde kahle ukuthi uma siyosina sisuke sisinela uJehova. We are praising uJehova. We are not praising ourselves. And because sisinela uJehova, akufuneki ukuthi ukusina kwakho ukwenze ukuthi abantu be-attracted uwe, and you make yourself ube attracted eyibukelweni, ngoba awubukelwa abantu kodwa ubukelwa zingilosi, ubukelwa zidalwa zasezulwini, ubukelwa uNkulunkulu. So uNkulunkulu ekusineni kwakho must read ukukholwa. Ekusineni kwakho uNkulunkulu must read ukukholwa kuwe. God must be satisfied ukuthi wena njengoba usina nje you are praising him and not praising yourself. We are praising him, not praising yourself. And lento yokusina sinela uJehova sifundiswe uShembe. Noma ungahamba kumapha amabandla, akakho amabandla ake esonte bese iphuma eyosina esinele uJehova. Ileli ibandla lamaNazaretha kuphela eliphuma liyosinela uJehova. Manje na-ke uma usinela uJehova, okokuqala you must cleanse yourself. You must cleanse yourself. Wena okokuqala kufanele ube ngcwele ngayo yonke indlela yobungcwele kwasezulwini. Ngoba uma ungengcwele ungcolisa umgidi kaJehova. Kodwa manje ukusinela uJehova has been diluted kakhulu eManazaretheni. Uma ungaya ebuhleni ungabona imangalisi izinto ezenzekayo.
abantu bethu basinele uJehova. Abantu basuke beyosinela abafazi babo noma izintombi zabo. Abanye ngaphambi kuba bemgidini babhema insango. Abanye bahamba beyolala nabafazi babo bese kusasa bethi ububozo uzokubuka ukuthi uzosina kanjani. And ukusinela uJehova uma without us talking about it. Kuzogcina hayi ukuthi kuzogcina kusinela uSathane at present. Kusinela omubi. Ikhona kuleli bandla kwenqatshwa ukuthi uvalwe umhlangano ngeSabatha kuthiwa umhlangano uyovalwa emva kokuba abantu sebesinile ngoba awukwazi ukuthi uvale umhlangano namhlanje na bese uwenza noma yini bese kusasa uvuka uthi uyosilela uJehova. Ngikhuluma ngento yakhulunywa ingilosi sasesehleni kodwa sesikhona kodwa sesehleni. Lapha ingilosi yathi khona yathathwa ubaba ilanga wathi ke siyobukela umgidi. Bahamba baya emgidini wamadoda. Ithi ke ingilosi bafica emgidini wamadoda kunamadoda asina ngedwala nenhloko. Esina emadodeni amadoda enhlansuthi kodwa besina befake idwaba nenhloko. Besina beze beqhoshelane namadoda abo emgidini. Kokhingilosi. Ethi ubaba ilanga ngiyabona kwenzekani. Ethi wathi kasihambe siye emakhosikazini. Uthi baye emakhosikazini bafica emgidini wamakhosikazi namakhosikazi asina efake amabheshu nedlokolo. Besina beze beqhoshelane nabafazi befake ilokhuza emgidini amakhosikazi. Kukhona amakhosikazi aganwe ngamanye amakhosikazi khona la emgidini. Abasina beqhoshelane nabo khona la emgidini. Ithi ke ingilosi ayizange yathi babegane yathi njena babefake amabheshu nelokhuza namadlokolo abalokhuza besina emgidini amakhosikazi. Nalapha emgidini amadoda kukhona amadoda afake idwaba nenhloko. Yakubeka kanjani? Kwase kucaca ukuthi thini? Kulama sonto edlule kuwona njengoba nje kunomhlangano. Ingilosi ifike. Yafike yazokhuluma ngomgidi. Yasitshela yonke into ngomgidi. Yasitshela ukuthi ubaba mkhulu wayesina kanjani nelanga lasina kanjani. Yathi lo mgidi wethu uswehluke kanjani kulomgidi lona owafundiswa ubaba mkhulu. Yathi ingilosi lo mgidi eseni usina uyagijima. Kodwa owasezulwini uslow. Lo mgidi wenu ubuye futhi ube nabantu abenza yonke imikhuba lena. Umuntu ehambe eyolala nomkakhe ebuye ezongena emgidini. Umuntu ehambe eyobhema insango ebuye ezomgidini ngoba ufuna ukuimpressa abantu. Esikhundleni sokuthi eimpresse uNkulunkulu omsinelayo. Ithi ke ingilosi lo mgidi wenu is too fast. Awusahambelani nalo mgidi osezulwini. Ithi uma ngabe nifuna lo mgidi ufane nalo wasezulwini kufanele nifunde ukuba umgidi uhambe uqale kahle ungaba fast uhambe kahle.
ithi uma ngabe nuhambisa kahle njengalowana wasezulwini ngelinye ilanga niyothi nithi niyasina nizwe sekukhala igubhu zasezulwini ukhala amacilongo asezulwini nisina la emhlabeni. Ithi ke kodwa kwazi ukwenzeka lokho uma lesi sigubhu sishaya wena lapha singahambisani nalesi yasezulwini. Akukwazi ukwenzeka lokho uma imbomu enishayayo zingahambelani nalezi zasezulwini ngoba manje kuzobhoqeleka ukuthi lezi zasezulwini nazo zigijime ukuze zihambisane nani. Ngitheni ekuseni alikho ibandla elifana naleli ngoba ingilosi abingagcini nje ukukhulu. Ithe isuka lapha yayisina yasina ihlabelele sithi esinqhubelo of 173 ngiyakholwa kuyisa eshaya ihlabelele sithi ngiyakholwa kuyisa onamandla kumdali wezulu nomhlaba leso number 73. Yes. Ahlabelele nkosazana mbona ahlabelele nami ngahlabelela nami ngezwelile nginamanga kodwa ke mina ngizobe ngisihlabelela ngokwasesontweni ingilosi ibisina ngaso. Ngiyakholwa kuyise onamandla uhlala nomuntu lapha onezwe limnandi ngendlela ongakazi uyibona. Sihlala nomuntu lapha osina ngendlela ongakazi uyibona. Bakhona abantu abake babona ingilosi isina ngaphandle kwethu. Thina uma sithi ezulwini kusinwa kanjani sithi ezulwini kusinwa kanjani ngoba kuyakwehle ingilosi ime phambi kwethu isine. Mengathi sina kuvuma abantu basezulwini ungazi ukuthi bavelaphi. Ithi ingilosi uma irhythm yenu yokushaya isigubhu izohambelana
nale eyayike kababa mkhulu nizothi nani ngelinye ilanga nisina nize senivunyelwa zigubhu zasezulwini kodwa ngeke kwenzeke lokho uma ngabe irhythm yenu yokusina ingahambelani neyasezulwini uma nina nisina igubhu zenu zifast nigubhuzela nezimbomu zenu zifast nigubhuzela yokushinga los khona nje last week yayikhuluma lento yasina ihlabelele sithi ngiyakholwa kuyisi angazi ngisize ukuhlekelela ngathi umkhokheli kofanele usihlabelele sisine ngaso sicishe sifana nehlabelela u57 16 cishe sine njengaso kodwa ingilosi sina ngenye indlela ihlabelela ngenye indlela angazi uzokufunda kanjani ukuhlabelela kwabo kodwa sinamaculo nje masibona iculo silokhu sihlabelela suke silizwe ngayo manje na-ke from tomorrow kuhle ngoba bonke abasinisi bonke bakhona la uma ngabe ufuna umgidi ungonakali abantu abashaya igubhu basondela eduze komuntu osinisayo ngiyathi ngithini bebuke izinyawo zakhe ushaya isigubhu usishaye sihambelane nonyawo lomuntu osinisayo umuntu osinisayo kufanele ngaso sonke isikhathi indicate egubhini ukuthi ufuna kusina kanjani uma eqala esina igubhu zishaye zilingise yena nasengomeni kwenziwa njalo yabona abantu mabeshaya ingoma babuka umuntu osina ingoma uma eshaya kakhulu na isigubhu sengoma sishaya kakhulu nomgidi kuhamba kanjalo awukwazi ukuthi ushaye isigubhu kude nomuntu osinisayo kufanele ukuthi at least igubhu eziningi zibe seduze komuntu osinisayo zibuke izinyawo awubuka inyawo zomuntu osinisayo ngisho eseshintsha ubuka umuntu osinisayo ukuthi sefuna ukushintshwe yini okwesibili akufuneki ukuthi uma umgidi ushintshe bese kulokhuza bese kuqalwa phansi sengathi kuqala phansi lokhuza kufanele kushintshwe kahle kodwa konke nibuke ilokhuza nibuke umuntu osinisayo akufuneki ukuthi uma ngabe nisina umuntu osinisayo kuze kufanele ukuthi edane enibuka noma ezehambe yoshaya isigubhu no bukani unyawo lwakhe ukuthi uhamba kanjani ithi ke ingilosi umgidi wethu umuhle impela kodwa nje ususele egijimeni ngisho amagxalaba ahluka kabili igxalaba lokuqala kufanele libe nesigqi kodwa lingaba fast nezwa leyo libe nesigqi konke ukungaba fast akuchazi ukuthi kufanele kunense kungezwakala kodwa akube nesigqi uma abantu beshaya igubhu beyishaya kakhulu lapho abantu abasina khona umuntu uma esina ukuthi kushawa isigubhu lapha engashaye unyawo lungahambelana nesigubhu kodwa we must not be fast lento enginitshela yona ayisuki kimi kuyehle ingilosi ezwini yafike yasisinela yona amen yasinela yona yahlabelela yasina isitshela ukuthi lento kufanele ukuthi ihambe kanjani yathi uma ngabe nibambile leyo nto yokuthi umgidi
ube fast sekuya ekugcineni. Yabo. Mase kuya ekugcineni umgidi kufanele ube fast mase kuya ekugcineni. Kodwa in the middle from the beginning up to kuba esiswini sawo ufanele kube nesigqi kodwa not i-rhythm ibe fast. No. Isigqi sibe sikhulu. Kodwa uma sekuyogcina bese kuba fasting. Isifundiswe ngiyos. Yasi. Yathi uma nenze njalo ngoba kodwa khona konke lokho kufanele uqala nibe pure. Nibe cleansed. Akufanele ukuthi umuntu kuke phakathi kwenu ngoba khona umuntu ongcolile ngeke igubhu zasezulwini zosinela abantu lapha kade belele nabafazi babo. Ngicabanga ungahamba uzongena emgidini bese ucabanga ukuthi uzothi mawusina bese uqhamuka igubhu ezulwini zikuvumela. No, ngeke. Igubhu zasezulwini zosinela abantu bonke okubonakalayo ukuthi bangabantu basinela uNkulunkulu. And ukusinela ngifisa ukuthi ngibatshele laba abangakasini ukuthi la ekhaya kusina wonke umuntu. Ngoba ukusina akuhlangene nokubukwa ngabantu. Akuhlangene. Mina ngakhula ekuphakameni ngiyangikhumbula kwakukhona idalwa ngisazi noma zazi intathu noma zazi futhi umuntu ehamba akakwazi ngisho ukuhamba enhloko kodwa uma emgidini uyasina. Amen. Uyasina kuze kuyoshaya umlokhuza akakwazi ngisho ukuhamba. Umbone ulokhuza ngiyakhumbula ngelinye ilanga sikhuphuka enhlangakazi siye emgidini enhlangakazi uhamba umuntu isidalwa uvunule akayasinela yena umuntu uyodumisa uNkulunkulu. Yabo. Lo muntu isidalwa impela ukhuphuka intaba senhlangakazi ilikhuni kabi ukuthi ukhuphuka intaba senhlangakazi. Kodwa lo muntu lona ukhuphuka intaba senhlangakazi uthi ukhuphuka kanjani umuntu wesidalwa kanje uvunule uyosina manje wena ke uma ungasini ungayisisidalwa uzothini uma uzofika ezulwini uzothini ngoba lapha singena ngokusina abantu abasemhlabeni. Amen. Singena ngokusina manje nake wena uma ungasini uzothi uma usuphuma umphefumulo wakho zikuhlangabeze kanjani izilokho zasezulwini ungasini zizokuhlangabeza kanjani. Manje ke I feel proud but at the same time I'm worried. Ngoba angazi ukuthi ngizonenza kanjani ukuthi nibone lento esiyibonayo. Noma ningayibone, how do you feel it? How do you feel it? Yebo, washo njalo shela.
ngeke ngifikelwe ukukhala, ngifikelwe ukuhlupheka. Ngithi uNkulunkulu wabonani kimi, uNkulunkulu wabonani kimi. Ngifikelwe usizi, ngifikelwe ukuphela ubuthongo. Ngithi uNkulunkulu ufuna kumenzeleni. Uma uNkulunkulu ehla ezulwini ezohlala phakathi kwethu, ufuna ukuba simenzeleni. Ufuna ukuba simenzeleni. Yini lena eyenza ukuthi singakwazi ukuthi uNkulunkulu simenzele lento ofuna ukuthi simenzele yona? Mina ngeke ngibuze ukuthi uNkulunkulu ufunani kimi? Ufuna ngimenzeleni? Uma kwehla ingilosi ifike ihlale phakathi kwethu isine, wawuyizwaphi leyo nto? Wawuyibonaphi ingilosi yehla izosina isinela umuntu? Isine isinela umuntu, ingilosi isine ubone ukuthi lo muntu lona uyasina, usina into, wenza into yakubo kodwa ezoyenza la emhlabeni eyenze kithi siphila. Why? Kungani ngempela singemkhonze uNkulunkulu ngokuphelele? Kungani uNkulunkulu singemkhonze? Ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Uyasithanda uNkulunkulu. Mangithi mina uNkulunkulu uyangithanda, ngisemqinisile uNkulunkulu uyangithanda. Yasho njalo enye indoda eyaqhamuka yathi uthi angizokutshela ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Kwakudala ngangisesolungu kwathiwa njena kwafika umuntu wathi ngize lapha khona umuntu ofuna ukubulala, kuthiwa angizovuka ngoba uNkulunkulu uma ungabulawa ungafa wena. Washo umuntu ongasekho emhlabeni, wathi umuntu wathi uma kungafa wena umndeni wami nami ngiyophuma ezulwini. Wathi mina bengumshumayeli kababa isikhathi sikababa mkhulu, kodwa uma bengakubulala uyophuma usoxoshwe ezulwini ngoba wena uyathandwa ezulwini. Ngangakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho, kodwa namhla sengiyakwazi ukuthi uNkulunkulu uyangithanda. Ngibone eletha ingilosi phambi kwami, wathi sazofundiswa ingilosi, kwaba nesikole sengilosi, ingilosi yaphuma ezulwini yazosifundisa. Njengoba ngisho ngithi ngesonto endlule kade ikhuluma indaba yethu. Leli bandla yonke into iphethwe ingilosi. Something ongayazi into othi uma ucabanga ukuthi lento yenzeka kanjani. How does it happen? Ikuphi lokhu kuhle engikwenzela uNkulunkulu? Abantwana basekuphambili ningakhathazeki. Noma ngathiwa nihlupheka kangakanani, noma kuthiwa nikho anibakhulu ngangamabandla amanye, kodwa ninoNkulunkulu. One thing enginayo sinoNkulunkulu. Manje la-ke uma sinoNkulunkulu asingozoni futhi singoniwa. Singazoni singoniwa. Lento asiyiphathe kahle, siyiphathe kahle. Ngoba ngiyasezulwini lento. Utshelwa yini? Ngiyasezulwini. Futhi uma ungatshelwa ngayimi angazi ukutshela ubani. Uma ngikutshela ukuthi ngiyasezulwini. Inkosi ibusise izwi layo. Amen. Inkosi ibusise phakathi.